Kodwa kusobala ukuthi uyangithanda, ukuthi uyangithanda, ngithanda sami. Kodwa kusobala ukuthi uyangithanda, ukuthi uyangithanda, sithandwa sami. Nkosi yami, ngithi mina nawe, mina nawe, soguga sobabili, soguga sobabili. Ngithi mina nawe, soguga nawe, soguga sobabili, soguga sobabili. Mina nawe, ngizokhula nawe, soguga sobabili, soguga. Ngiyazi. Kunzima. Kodwa ngiyathanda. Nami phela. Ngiyazi ekhaya basazoyichitha le ndaba, kodwa ngizoyilwetha into ngishadile nayo. Ngiyakuthanda, ngizokulobola, ngiyoyishaya iphelele. Ngiyakutshela. Ngicela ungithembise ukuthi uzoyicabanga le short, please. Ngikuthanda. Zandile! Ile lowo ngibona i-status sakhe ku-WhatsApp ethi kubuyile isuka lapho. Hey, uzothanda. Hey, uzothanda, awuvele lapha kimi uStixi. Awuvele kimi, uzothanda. Mashinyana, phuthuma nje ngokukhulu ukushesha. Yebo. Phoseka mfowethu, hlala odabeni. Hlwile manje. Uzinzikhulu la. Sizoyaba nehhovisi. Wendoda, kanti ngubani igama lami? Good stuff. Wendoda, awuvula ipage kuze uchazeleke ngegama lami. Stuff sangempela. Istuff sangempela. Good stuff. Wendoda, awuhlala odabeni. Uthini uStix? Kusasa sobe sihambisa amalobolo. Ngifike ngizosibamba. Nemali lapha akusiyima lokudlala. Ibhaya singavuka. Bo 11 isikhathi. Phesheya kwebridge. Na kanjani? Akadingeki lo. Ngikhuluma nawe, akadingeki lo. Phela ke lo uyena ofunakalayo. Yizo, well, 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 yizo. Yasebenza nje lo. Yethesha inkabi le. Boss yami, boss. Themba ukuthi yasebenza ngempela. Ngicabanga ukuthi mina ngishaya utshani manje. Isikhathi u11. Ayidale ngaphandle. Eh ungabulala umnyango wami namasakeni wena. Awu, wangisiza Zwide. Kwazisa umuntu ubelale ethe ukumoto izolo. Ngiyawafuna impela la manzi onginikeza wona. Awu. Amnandi ngikhumbuza la amanzi sasiwaphuza emthonjeni lo ukhumbula lo mthombo ongaphekesheya. Yebo. Okwakuthiwa umthombo kaZwide. Yebo. Awu ayemnandi kabi lawo manzi. Ayaqana. Sisaphuza amanzi empompi. Sizovuka ndodana. Vele ukhathalinde nendlela kusuke igula. Wa. Ayi. Awafa izwe ndodana. Eka ngekhathi zethu. Njani amatoho asavuka nje khona eGoli ndodana. Eish baba. Yikho nje ukubamba lapho nalapho hey ngoba phela segcwala amakula izwe lonke. Indaba yamakula hey abhuke ayibhuke ngapha ngiwagcine ebhuke ngapha eThekwini naseGoli asekhona kanti. Hayi baba ngeke phela lento ziningi. Futhi ikhuthele ziyawazi umsebenzi. Into emnyama ngeke umbone enze into njengamanje. Kuyogcina sekuyizwe lamandiya impela leli. Uyazi amandiya aqala kancane kancane safike edayisa njengamashidi nyana njengamanje seneyindawo aseyi-owner kusho ukuthi vele kuyogcina sekusendiya lapha kulakithi. Xolisa ukuniphula ulimi baba. Dloku usegongo. Nawe mama. Ngisacela ukukhuluma nawe njengamanje. Yeah. Hayi ungakhuluma ndodana. Sihle, awuhambe ubheke izinkwa lapho basithole ukuthi sezikhona. Alo mali engikunike yona. Ah, okay mama. Uphatheke nokuyi-airtime ungakhohlwa. Kamalini? Oh, u-10 rand nje u-MTN. Hayi ngizokwenza njalo. Okay mfana. Awukhulume ke ndodana sikuze ukuthi uthini. Inkulumo yakho. Yeah, ngokukhulu ukuyithoba amadlokovu. Nawe mama. Awusenazo wesabelo ndodana. Sikulalele. Kukahle nami nonyoko ukhona lapha eduzane. Eish. Kahle kahle baba nomama. Ngicabanga ukuthatha umfazi. Angizwa. Yebo, baba nomama ngiyazi anilindele into efana nale. Kodwa sengisithathile lesi sinqumo lo muntu sengibekezelele kaningi. Sengihlalile naye, sengiphilile naye. Ngiyamethemba. Hey wesabela. Kuhamba kanjani wendoda ngoba phela uyazi noma amathondlana okwakukhona lapha esibayeni kwasha lesumi sikade sibhekene naso akukho lutho. Wasungula umqanso ongaka umi kanjani lapha ephaketheni? Phela kudlalwa umuntu mayolo bona. Uyicabanga kahle le ndaba ndodana? Baba ngiyakuzwa. Eyi, Kahle kahle baba imali ikhona. Nginayo. Bese ngihlanganisile lokho kungamasente ngoba nami bengibamba amatoho ngibamba ngiyena. Yeah. Yeah, imali into esikhona ngoba bengakhululeka. Yeah. Njengoba usuthathe lesi sinqumo sokushada. Uyazi yini ukuthi umfazi uphathwa kanjani njengoba usemncane kangaka nje? Uyazi yini ukuthi kunzima kangakanani emshadweni njengoba uthatha lesi sinqumo nje? Nisebancane okokuqala seyiningi izinto ozisazoxoxa. Uyimisele ngokuthi lesi sinqumo uyoze ufe naso. Ama ukuthi bese ngiphilile nalo muntu isikhathi noma bese nifihlele nje. Kodwa nje yena uqotho bakhe sengiyabazi. Noma kunzima kanjani niyowavuka naye. Hayi siyabonga ke ndodana ma uhlelo nesinqumo sithathwa nguwe. Wena ozobona ukuthi ngibambana kanjani nomkakho. Isifiso sami ukuthi nihlukaniswe ukufa. Hayi ngiyabonga mama. Ngibonga kakhulu engalindele ukuthi uzofa. Ngiyabonga kakhulu. Ahhe leke ndoda. Engathi ungahamba njengawo amagama la kanye nje obekuyala nje. Yebo. Khona kusiyisa isinqumo esilula leso sithathayo kodwa ke siyiso. Yebo. Cha. Ma namalungiselelo ekahle. Inkosi engathi kodlokovu kungaba njalo. Awu ngiyabonga baba Longama bonga kakhulu kakhulu ngeke ngimkhoxe ngimthembise. Siyabonga. Bonga thina ndoda. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga ndoda. Uyiphathe kahle. Yebo. Bonga thina ndoda. Hayi ngiyabonga. Ngisathi ukulala. Lala. Yebo. So Steve. Yebo boss. So, Yebo boss. so Lwana. Eh kuthembile la. Hayi noma yini. Bole staff list. Ya ngiyabona boss. Bafuna la. Imali. Eh. La indlela esiphusheka ngayo. Leviki. Leviki. Kufanele kubonakala. Hayi kuzosebenzeka boss. So. Lo buyela kahle beza ngayo. Hayi basasetha sona staff nyana nje. Okay, ngiyangicheck. Well. Espanel. Akasebenze boss. Hayi ngasengifaka kakhulu ngayo. Hayi boss. Bake bakhala osinimani but bashanga sikebhere. Ya kodwa noma bekhala phela. Business is business. So nyusa ama price. Inyuku kanjani? Ikangaka tema ikangaka. Boss. Hawu. Senisebenza ngebhangi manje. Ngicela izandla. Funa nezandleni. Bekuyigada nje boss. Phethe ngibona. Hayi. Khona kubuya kusebenzeka. Shuthi Ngiwadileva amabhonasi. Bakhamba kahle kona. Boss. Singabonga boss yami. Hayi khululeka. Umsebenzi wakho uyahamba. Ngiyabona uyahamba. Hayi. Akusho ke. Mawuthi Kodwa sobona ngale staff esifikile sinani. Oh sikangaka sesishayisile. So, wena uzizuza kahle. Ah, Wazi uthembe wena. Esikhuluma kahle. ngizamile. Hey madoda yini into engihlanganisayo? Hayi kodwa ngishiye zathi nami ukubeka indlebe la ngizwe ukuthi bathini ngabhosi. Into engifuna ngikutshele yona. Ibalulekile. Uthando lwami nawe. Aphazamisa ibhizinisi. Awu. Yini? Uma ugcine lokho, uhlale u-right. Ayakhuluma ndoda. Sandile asafiki ngempela. Sandile. Baba phendula Sandile. Sandile. Ma, wangiziba ngikhuluma nawe. Kanti wathi kuzofika yonke ukuxhumana nawe. Awu anti, futhi usesendleleni. Ufuna manje khona. Vala ushiyela bani igate leli ushiya ba. Qhatha uma uzovala igate. Baba lapha wena. Uhlala la mina lapha. Othiwa Uqanda uhlale phansi. Hey, uphi unyawo? Yini nina namavili impela ningazoxoxa ngomsuku lomsebenzi. Benihlaleleni zonke lezi zinsuku. Nami bengazi mama ngize namhlanje. Uma ungazi. Eh ngiyaxolisa. Uthi ubungazi? Hey cha, umfowethu akagananga lapho uyihlalele. Kanti unjani nje uMantuli? Hey. Ewe, namhlanje umuntu akalalile. Eh wena ngane uthithiza ngempela. Awunokho nganje la mnyango. Ngikwazi lokhu Kumele. Ayi ngolunye uhlobo lwengane nawe. Ayi. Umuntu ahlale nje makunje, ahlale nje bahla. Uqhoya kanjani? Uqhoya kanjani maqhoya? Kunjani? Hey, uqhoya kanjani maqhoya nje? Uzona utshalo nje ngoba uqhoya kanje? Hamba ushintsha lo doti ogqokile. Eyi, Ngani akusangishashe nje. hayi Mantuli. Ninjani kanti? Awubheka amabhuluku. Angitsheneke. Abakwaba nabakhonyana. Kodwa khona kuthiwa bakangena ukuthi kuphike le ndawo bengingakezwa kahle lowo moya lowo. Cha. Phuma wena. Uthetheza impela lokhu. Nazi-ke iy'nkomo zakodlokubo. Awu sekunjalo ndodana. Cela sivale amehlo ke sikhuleke. Baba wethu omuhle oyingcwele, siyabonga moya oyingcwele ukuba uNkulunkulu lithemba kube khona lolu suku lokuthi kuhambe amalobolo omfana la ekhaya. Sicela ukuthi uNkulunkulu lithemba ubahlanganise ngokuthula ngegama lenkosi uJesu kuze kube phakade. Amen. Amen. Uba ubaba nomama ngoba nje ngizolobola amadoda engiwethembile nje ngangena noma yinini uzothani. Oh. Nomunye ke. Awu. Niyaloya noyinsizwa. Ngisakhuluma nje ngani. Hayi. Yibi impela. Ngena lokho ukuthi ngizohlala nga. Ngenani madoda. Ngifike kahle nesikhathi esiright. Uphane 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 ndodana. Eh baba lo umpelisi Masondo. Oh. Yeah. Siyabonga ukwazana ndodana. Yebo. Ngifunda naye esikoleni insizwa ibhola elikuyo. Oh. Yeah, hawu niyamazi kuzothanda. Hawu, bengasho ngomphathanga lo mntana bonke. Uhlanyela la ekhaya. Kabi kwasanigudlu uswafana nengane yakho lapha ekhaya. Hawu, siyabonga siyabonga. Amadoda siqeda ukukhuleka nje sesilungele yona indlela ukuthi sizothanda. So, Izini imoto yakho? yayikhona le nyama. Oh baba le ndlela othe uyahamba singahamba ke nawe sifike sithathe le moto ephambili yabo. Oh. Sokushiya khona imoto ezosisiza nje ukusikhipha egcekeni kaZothanda. Oh, hawu, ungathokoza kakhulu ndodana. Yebo Dlomo. Ah, ungathokoza kakhulu ndodana. Yeah, ayasanda. Okay. Eish. Hawu si. Khipha umkhove nje. Hey wena nje mazi yafuneka. Uyavalwa uye kuzibhekela. Tshele. Awusho-ke Mantundla. Bazolobola ngani? Imali noma zinkomo? Ey, angazi kahle. Kodwa bekungangcono uma kuzoba imali. Kanjani? Ayi, mina ngibona iyinhle imali. Ngoba zizoluswa ubani la ekhaya njengoba nje nawe ugqokela igcebhu nje. Zizoluswa ubani leli vila ngilificethe bununulu lapha phansi. Yini uZandile agqoka amabhuluko ngelanga lakhe lamalobolo? Awuyitsheni ngani ingane, awuyifundisi ngani ukhona umdala? Cha, anti kaZandile. Iy'ngane phela besathi zalungilungisa bese ziyahamba-ke ziyoshintsha. Seyilungile ukuthi hhayi sebenza-ke abasemzini. Hawu, Njengoba nabahle ubona nje. ngisho umfowethu uyajabula-ke manje nalele khona. Oh nabahle. Woza Zandile, woza uhlala la eduze ka-anti. Woza. Hawu, nomfowethu uyajabula la khona. Hawu, wangihle ngane yami. Ngiyabonga aunty. Eyi cha uyikhulise kahle le ngane. Bheka nje namhlanje sesizodla ngayo. Hhayi cha, kusho ukuthi izohamba kahle lento yakho. Usugona nokugona impela. Ubani pho yena ogonileyo? Hhayi cha, hhayi kuhamba kahle impela. Kanti beza nini bona labakhonyana? Isikhathi phela siyahamba. Iy'moto nje zakule ndawo nazi niyazi nani ukuthi nje ziyaphela nje. Ithi ngamfonela aunty. Umbuze ukuthi usekuphi. Xolisa, iphi ifoni yami? Eyakho nje zazisalele ekamereni foni. Ngifuna ukufona. Ngazi ukuthi nje sicela ukuthi sishele indlela manje indaba yelanga losuku kwabantu izinto efana nalezo. Sisuke nje semgwaqeni. Asokheni kayikho inkinga. Manje ubambe izolo ngoba phela ngigcine ukuthi namhlanje uhambe esihlubile nezulu edeleni nje. Sebenzise leli thuba uyabona. Naba abantu. Ya. Ya, sokwenza Smart. kanjani? Sibambe umtshitshi. Ngibona ukuthi mhlawumbe bakwazi right for yena ukuthi nje sesi. Hey mtshitshi. Thema nini la? Baba khuluma. Tatazela nje. Kwangathi uyasho nje. Yini umfaka ngemuva? Yini kwenzenjani manje? Ukuthi mani ibolo ngayo. Hey baba. Le, hey, lalela babo. Cela wenze lokho esikushoyo ukuze kulunge lento yethu. Asingene kubo. Ngisacela ngilimaze. Ukusindisa Ngicela ngisacela. umuntu wakho uzosilalela. Wena mawufuna ukusindisa indoda Lala lapha. Hey baba, hey. Lala phansi. Umuntu ezofika la mayifika usuki la. Usuki lala njengomuntu ofile mayifutha wenza lutho sezwani. Hey, sesizandla manje. Isandla. Siyasuka la ena uthi kwenza lutho siyasuka. Ungaphefumuli. Shesha. Sithando sami. Nikuphi kahle? Cela unga. Cela. Seningakuphi? Seniseduze yini? No, ngicela ungangiphoxi lo anti seze wafika. Manje bangathiwa uqhamuki ngempela angazi zokungiphoxa ngicela nize, ngicela nize, ngicela nisheshe. Okay, ukuthi ngibone isikhathi siyahamba phela mina. Ya, ngiyamuzwa. Okay, all right. Sharp. Yazi la ngiyakuthanda. Sharp. Ngiyamthemba. Singahamba kakhulu. Qoqo. Sanibona. Bahle uyaphila? Ngiyaphila. Hawu ufise isipheko? Yebo. Usasajabula. Zandile Hawu, bantu basaphila abantu bakule ndawo. Ingane. Oh, cha kuyaphilwa kuleli zwe bo. Lisaphekisana. Khona la Zandile. Oh. Bayaphila abantu bakuleli zwe. Hle ntombazane sasuhlala phansi bazokuthelela nejuice. Lalelani-ke phansi nonke phansi nonke phansi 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 phansi. Hayi bafethu manje. Hayi bafethu. Awu, nali ilanga lishona bafethu. Kanti bani labakhonyana bakho Zandile? Mantulu wathula nje. Zandile. Sebekuphi abakhonyana? Mama, anti bathi sebesendleleni. Sebeseduze ethi ngizozama ukuphinda ngibafonele futhi. Indaba oh uyangena. Ayiphenduli. Khala manje. Can you imagine? Zandile. Khuluma kwenze njani? Olunye uhlobo labakhonyana lolu. Hayi cha kulobola abanye inkosi umuntu okabuka. Ethi ngizama ukusendela imessage futhi la. Ey, asike ngiyobheka ukuthi ngase-right lapha ekhishini. Hawu. Kuphekwa manje. Lotho lwabanye. Imali yakho! Imali yakho! Imali yakho ndoda! Imali yakho! Hey, Nkosi yami yibo lasemzini bakhathazekile ngenxa yesikhathi Nkosi yami. Ngabe sayithini ke le ndaba ihlazo leli Nkosi yami ngoba ngeke bayikholwe yonke lento esehlele lapha endleleni. Sinjani singayibambi ndodana? Singayibambi njengoba befona nje sibachazele into esisehlele. Sizoyithini le ndaba? Baba ungayibamba. Hey. Abe but. Hayi. Into kaMzandile. Izolunga yonke into. I'm sure nje khona into ebaphazamisile abakhwenyana basazofika. Ungaphali phela Zandile. Masukhala uzokukhalisa nawe. Kuzolunga mntanami. Sasavelele sokuyijabulela nezitha zethu. Ilokho ngikhalisa. Khalisa mzala. Kuzolunga konke. Shisa umoya. Mama inhlekisana kubantu. Phela la yabantu abantu bangendawo. Phephile Zandile. Kuzodlula mntanami. Zandile, athi ngabatshela ngathi ngaseza kukhonyana. Ngaziphoxela ukubhekana. Ngiyabuya khona manje. Ngiyacabanga ukuthi abasezi. Sebengabona. Thatha ushukela wakho uhambe. Thatha isipheko sakho ntombazane yami. Ngiyahamba futhi nami manje. Kahleni anti. Qiniso, buzothatha iy'khwama zethu usambe buye. Siyadelelwa la. Hawu, umuntu amosha isikhathi sakhe mahhala. Thatha iy'khwama. Hawu, ngabe niyalinda ungcono nibone makushona ilanga. Hawu guys. Yeke nentombazanyana ungakhohlwa ushukela wakho lapho. Ha? Siyadelelwa la. Ha? Umuntu uyadelelwa la ekhaya. Oh. Hayi. Anti buya ngiyacela anti akuhanjwa kanjena ekhaya. Anti cela nibuye ngiyangicela. Kodwa anti wabanjani kodwa Buya anti. Ey. Hey mina ngiyazi into esenzekile ngane. Hayi. Ukuba kuyahamba ngapha. Hey. Ey mina ngiyazi into esenzekile ngane. Kuthi izothiwani ngempela. Hayi ngane ngiyaxolisa kakhulu ngane zami. Ngawuthatha ushukela ngane yami hambe nawo. Sengiyosala kahle. Kulungile ngane yami. Hlangana nale mali wena. Uzolalela umthetho wami yezwa. Okay. Shayez. Zamele nami ngithole la. R2 wakho uzowuthola. Otherwise uzokhala pha. Hey. R2. After umsebenzi ongaka. Into yokugcina engenzeka leyo. Ngamanje nje njengamanje into okufanele ngabe ungitshela yona ngabe uyangitshela ukuthi ufonele ibhosi yakho leyo ongitshela ngayo size sosha ukhadi la. Relax. Okay. Ya. Qinisile ntwana. Okunye kwalento labathi usuthanda. Ayikho wayila manje. Ya cross it boss. Namanje still sazama ubukelemu. Awuthike ngiyithinte boss. Iyona ezoxazulula le nkinga. R2 wakho uzowuthola wena. Sure mkhulu. Usondela kangaka manje. Boss. Seku right. Uthuma la engine njengamanje. Wena ungangibuki wena. Ay shut up man. Uthulelele nami. Samgcwalisela lo. Showcase. Sho bathini la. Sebenza. Normal. Yomngane akukhulakali. Sengicabanga ukuvele ngiyiyeke indaba kaSebele. Ngivele sengiyiyekile. Umuntu obukisa ngabantu mngane wami so asikho isidingo sokuthi lokubambele kuyena. Ya. Kunjalo kodwa indangazi ngazi. Yini ngathi nongabaza nje indaba. Ya khona ngibukisile ngabantu. Kodwa nje impilo yami ngazi ukuthi nje angazi nje ukuthi kwenzakalani ngami. Sabelo. Sabelo mngane wami angazi. Ngiyakhohlwa nje ngomuntu uyakhohlwa. Futhi vele sengikhohliwe indaba yakhe. Uyazi nawe. Okay mngane uthini mina i-advice ingakalo njengamanje. Move on. Sikhiphi. Yes, Thomas. Okay mngane wami. Ngiyazi ngiyakubhekisa ngiyakubhekisa. Yema house. Siyonsina ngani langa lonke. Yeah. Manje sithini la? Hlonsimbi manje. Anginayo usuku lonke ngifuna ukuhamba mina. It's fine you. Ukuthi si-relax madoda, just nje ukuthi sikhule down, silethele igazi, imali sesitholile yini? Mina ngamile manje. Futhi uma nje. Hlonsimbi. Se, ye ungaze wenze nonsense wena. Cabanga ukuthi kuzodlalwa la, eh? Uzama ukwenzani Zotana? Shuthi uyangikhohlwa. Zotana. Zotana. Shuthi uyongikhohlwa. Thenga umsebenzi. Sharp sharp sharp. Hayi, isibale. Hayi mfana usakwazi ukuhlala besizini. Shuthi ngikhohlwa grade. Sheshufa. Sheshufa. What's up? Day one. Oh. Shesha, shesha, shesha. Bye, bye. Ah, suya WhatsApp. Hey angazana mawathawathelo lapho mina ngibheka inamba kasisi wami. Esitulweni samadlozi. Shaya. Khuluma isigqoko endlini, suzenza ubaba wakho. Ulula kamandwandwe. Hamba. Ukuso kwakho fresh kanje ahlele hleli yena. Eh, fanele sikamadlokovu. Cha uyamthanda bo. Mama yini uDlokovu? Usaphumile. Hayi, baba lo. Uyabuya. Okay. Ngisawucambalala ngiyabuya. Yebo salukazi sami. Hayi, ngikhathele kade ngimile. Angiphelaphi. Hayi, Senikhala ngedwa. sesibadala. Zothanda. Yini unani mfowethu? Yini kababa? Unalo. Ubani? Ubani? Bakulandela khona. Manje lapho sothi njani manje? Yini nje ngakusiza Kwenzekani lapho nenzani? Hayi lutho mama, hayi lutho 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 mama lutho. Hayi lutho. Ngiyenza izinto. Oh. Kwenzakalani? Kwenzenjani? Wethu, kwenzenjani? Singiyapasi letha bathi imali yakho. Ini? Ngidudulele yona. Sticks ubekhona lapho. Sticks waphi ndoda? Sticks mfethu. Yena yedwa Sticks ubekhona uye wenze yonke le. Uzomisa kanjani la ndoda? Yena ngazi mfethu ukuthi Mana nje mfethu, kunomama ndoda zami. Kunomama. mfethu ngazi. Uthole indawo mfethu ufazi. Kahle mana mana. Mfethu. Ndoda. Mana. Njengamanje ngihamba hlanganisa inhliziyo. Silande le mali, fanele siyilwele le mali. Fanele ibuyile. Mfethu abazi abantu. Mfethu ngiyabazi uStix nje mfethu wenze yonke lento le. Ngeke. UStix. Ngeke. Mfethu ngizoyihlanganisa. Ngizoyihlanganisa mina. Sasa. Yeah. Angifuni uma bezwe ndoda. Azame ukuthi usizakale kwenye into. Uyabazi uma melisabi igazi. Shit. So kunjani? Hawu, Sabelo, ubuza mina ukuthi njani? Sibheke. Kumele ngithini? Awungibuza mina. Kumele ngithini? Kumele uthini? Mhm. Yebo. Angicabangi ukuthi mina wena kungathuthi ongafonela mina emva kwayo yonke lento oyenzile kimi. Emva kwayo yonke lento oyenzile kimi emphakathini kuma wami kuwo wonke umuntu wonke umuntu besebhekile uhlekise mina wahlekisa uma wami. Ngingabani. Zandile. Sabelo shuthi akazange lalela shuthi akazange uthembeke kwasukela ekuqaleni wena ubumkhohlile. Zandile. Ngiyazi vele ngeke ungikholwe. Ngeke ngikholwe vele ngoba uthembakele. Zandile ngithembakele. Zandile sahijackwa endleleni. Sabanjwa. Na hijack endleleni. Zandile mengithini? Zandile sabanjwa endleleni. Uthini? Zandile sabanjwa endleleni. Manje lalela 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 Sabelo angifuni lutho engizophinde ngizwe ngawe. Ngicela ukuthi ungangiboneli, ngicela ukuthi ungeze lutho nje kimi. Ngicela uphume nje futhi kimi. Uyangizwa? Uyangizwa? Ngicela ungabi isilingo endleleni yami. Ngiyacela. Yezwa yini? Hello? Hello? Zandile, Zaza. Hello? Uthini? Ngicela ukhulume nami. Hello? Zandile. Hello? Ayikho into engizokhuluma ngoClever. Ayikho into engizokhuluma ngoClever. Ngicela unginake shame. Ngiyakuthanda yezwa. Eh, ngicela ungiphumele kimi mfana nje. Mfana wami. Phuma kimi kusukela namhlanje. Angifuni lutho lakho. Uyangizwa? Hawu. Kanjalo nje. Eh? Kanjalo nje vele. Ya kanjalo. Bye bye. Zandile. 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 Shit. Oh. Eish. Sayibambe nefoni. Eish. Ana into angisiza. Xoliso. Yho, abantu bengalindelanga ukuthi ngizombona la. Mfethu eyishawuzelani ndoda. Yaphila. Ngiyaphila njani? Ngibulawa ukushisa yo. Ma, kuyashisa yezwa. Hey, ngiyafayela. Hamba kanjani? Uye lo. Uye le. Oh, fethu ngamplula. Yewe. Manje, futhi ulikhuluma iqiniso namhlanje. Mfethu angazi lutho mina. Ye wena. Zothani. So, simenze njani? Ibulawa le nje le. Samba samba. Ukhuluma iqiniso. Oh, hey. Yewe. Yewe. Yamazi umuntu omsebenzi la ukuthi kanjani? Cha mfethu angimazi. Ekhuluma wena imali. Angimazi mfethu angimazi. Sifuna imali. Angazi ukuthi ngikhuluma ayikho imali. Sifuna imali. Uzohlala khuluma mani. Ayikho imali engiyaziyo mina. Yewe, sifuna imali mani. Sibulalele. Khuluma mani. Imali kanjani mfethu angiyazi imali engikhuluma ngayo. Mani uzokhipha iqiniso. Faka isipikile. Ushayele. Angazi mfethu ngizokhuluma, ngizokhuluma. Shaya, shaya, shaya. Ngizokhuluma, ngizokhuluma, ngizokhuluma. Oh, khuluma, kungenza amasimba akho. Kuba Kuye boss. Kodwa kuloko ukuthi ngiyithole nje ngicabanga. Yewe, hey hey hey. Sure, Mira. Sithola kanjani? Iyodwa iplan engingeza nayo. Isho. Plan engingeza nayo. Nakho ukuphuma endlini. Ngenkathi ephumile uma ningena ngemumva kunegede enizobona. Uma ningena egedeni nizobona indlu esakhiwe ayikaqedwa. Ngalowo mzuzu angizukufica muntu lapha endlini. Nizokufica muntu endlini. Nizongena ngaleyo ndlu uma ningena ngemumva khona izinja. Ningayinaki izinja hlezi ibushiwe ngaso sonke isikhathi. Nina la nizongena khona nizongena ekhishini kuphela. Iwona connection engingangena ngawo uma ningena ngemumva ekhishini. Ilapha enizobe senithola khona ngaphakathi. Iyona ndlu abasebenza yona kuyo leyo. Ngaso sonke isikhathi makulesonto ngo-12 hlezi ngekho muntu kuleyo ndlu leyo. Iyona connection engingangena ngawo kuphela. Yewe. Siyawuzwa le connection yakho asofuni sifuna ufone le boss yakho loyitshele ukuthi ubanjiwe la ugaxele. Fonela. Nayo inamba yomunye wakho emsebenzelayo. Sifuna yakhe thina. Eyakhe angiyazi ngekhanda. Ngayo uzoyazi. Uyasho inamba. Okay, mfethu ngizokhuluma ngizoyisho ngizoyisho ngizoyisho. Isho. 0 7 8 3 4 77 62 Iphelele. Iphelele. Uhlulekile lento sonke lesikhathi. Ingakho ufuna umfaka isipikile. Okay. Yabo njengamanje. Yebo. Uzokhuluma naye. Ewo boss. Hayi kuhamba kahle. Hey boss nginamajita azama ungibhazisa la. Ya ngila phezulu ngasesitora zama ungibhazisa nje manje ngashayisa kodwa ngawathola. Ah neza khona manje. Ah konke. Okay boss. Fusek, mosha airtime ushit. Sayibulala nje noma senze njani? Asiyeke lento. Yabona ngoba sekuyeka. Inhlahla yakho nyamalala ungaphindi ube khona la uyezwa. Ngiyezwa impela ngizokwenza. Masikudedele njengamanje uphuma uyahamba uyaphuma kule boss yakho. Futhi ngeke usaphinde uyibone siyakhona njengamanje. Wazama ukusilandela uzofa. Uzosala uyibona. Samba la. Esibana ngizozithanda yazi umuntu. Sure my dad. Asiphuthume usitezi bayamsokolisa la. Usho kanje. Awu. Thola emotweni. Imali lethu. Uthe ubani boss? Ubani lo? Singaze thathe amalobolo nami. Ngiphelele yonke le. Yo. Sizame indlela ukuthi sibheke inyule. Yo. Yakahle into yemfene. Ngisho ngensele. Shit. Yonke le nyoki la. Yini le? Uzizwa ngani? Yini insango le? Okunye futhi isidakamizwa. Bathi Baphila ngayo lento labantu. Ncane le mali kwimali yami. Yazini asambe nayo yonke kusifice la. Ncane kodwa le mali lena. Yini le ngizoyenzani lento lena mfethu? Cabanga mali loba mangakanani. Cabanga mfethu imali bengiyiphatha incane le nto ngeke ngenze lutho. Uthi manje hlisa umoya njengamanje asifundisile into nesami nesami. Imali. Thatha yonke inyongo mfethu. Hey, ake sihlale siphume silinde ibhosi uba asazi ukuthi kwenzakalani. Awu. Ngabe kakhiyanga la. Futhi letha. Ngoba Letha. Hey, mambo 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 mambo. Hamba. Hamba. Hey. Indlu yami le. Le nyoka le. Futhi Yini fulani? Sure. Mana lapho mfethu. Ufuna imali? Phela inhliziyo isibhamu. Ufuna imali noma imali? Bafuna ukudubula dubula. Bese ukhohlwa imali yakho. Ngithe ngifuna imali. Phela beka le. Ufuna imali? Bafuna ukudubula dubula Ufuna imali. ukhohlwa imali. Ngifuna imali. Ithukuthuku zami ngayilwela kanzima, uzoyithatha kalula. Ngifuna imali yami ndoda. Ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami ndoda. Ngicela imali yami. Ngiqala nokwazi ngifuna imali yami. Lena ngibamba wena ngiyolobola ngiyacela ngifuna imali yami. Bafuna imali beka lento izinto phansi. Ngifuna imali yami. Noma udubule ukhohlwe imali yakho. Ngifuna imali yami yezwa. Hlala phansi le ndoda khulunywa nami kanjalo. Ngifuna imali yami. Hlale phansi. Uzoyithola imali yakho. Ngifuna imali yami. Ngasondeli ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami. Ngithe hlale phansi. Uzoyithola imali yakho. Hayibo. Boss iyahlanya nekhuluma yodwa. Hawu kambe kunaleso staff ngishiye ngala ngaphakathi ngeke ngibheke kuhamba kanje. Ya. Ntolo mfethu. Awu. Wow. Wangijubula. Wangijubula mfethu. Sila. Wangijubula mfethu ngiyacela. Ngiyacela mfethu wangijubula ngiyacela. Ngiyacela mfethu ungangibulali mfethu. Kade ngiphila nawe. Ungangibulali mfethu usungijikela ngede ngiphila. Hlukanisa umuntu engimthandayo. Ya nawe uyalandela. Uyalandela. Move. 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 Noma kwethu singayikhuluma le ndaba. Move. Ngithe ufuna imali. Move. Ngithe ufuna imali. Sole kancane ntombazane. Cela uze kimi sisi. Uyaphila mama. Ngakusiza. Yazi kunodaba engitholayo ngawe masihlangana. Angazi noma besingakhuluma ni kancane nkosazana. Udaba baba. Ya, kunendaba engiyitholayo ngawe. Empeleni mina ngumuntu ohambe ezwe izinto, ngiyakuzwa uma uqhamuka laphaya isithunzi siyangishiya. Kunento ekufanele ngikutshene yona mayelana nawe nempilo yakho. Nempilo yami. Empeleni ngiyakubonisa. Empeleni esimeni sentomo yami ngithi ngiyabuka wemama wesise kungathi kunendaba engiyitholayo ngawe wena wahamba wenza iphutha. Into owayenza kwakungafanelanga ukuthi uyenze kodwa wathatha isinqumo esiwrong. Ngifuna ukukutshena ke namhlanje ukuthi siwrong kanjani. Wena kunomuntu obekufanele ube naye empilweni yakho kodwa nahamba nahlukana futhi kuyokusiza uma ukwenzile. Akakaze akuqambele amanga umuntu wakho wayekuthanda. Futhi wayezokulobola. Sala ntombazane. Oh my God. Sabelo. Kazi ukuphi? Sihle. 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 Indaba. Sinjani Sihle? Siyaphila siyaphila. Sihle uSabelo ngihamba. Awusabelo ngimgcine ngimshiye ekhaya kanti ayekhona ekhaya. Ngigcineni. Ngimgcine nje ekhaya ngenkathi sisuka sinobaba. Baba ubekuphi usabelo? Khona ekhaya wendoda. Hawu. Kwenze njani ngempela ngalokho? Yes, sis. 3 man. Iwe shasha. Lezothanda. Bulala lo nondindo wena. Hey. Wena dothula man. Ayife leyo nje. Imali. Cha mama ngomdubula. Iwena, iwena. Ngomdubula mana ngizobeka imali yenu. Iwena. Sabu. Sabu. Fusek yes. Na imali yakho. Imali. Iwena. Na imali yakho. Iwena shut up wena. man. Samsithathe. Imali yakho. Samsithathe. Please ngicela ngomdubula. Shut up imali, imali. Ngomdubula. Na imali yakho. Baphela abantu bakho ngokuyisilipha. Ngizokunika imali yakho. Zothanda ngiqede ngale nje. Ungayithola wena. Ungayithola imali. Kodwa uzomangala. Ukuthi imali yakho ilethwa ababili. Qonda ukuthini? Qonda ukuthini? Uyafa mhlwanza umuntu engimthandayo. Yebo uzothanda. Wazi kahle ngale. Zothanwana, zothanwana. Funa wazi iqiniso. La iqiniso. Yabona kusuka ekuqaleni. Lapha nibanjwe inkunzi. Uzothanda iplani nabafana bami. Cabanga ukuthi wadutshulwa yini? Wadutshulwa yini? Akayidubulanga. Fanele wazi ukuthi njengoba kula yabo nje ukuthi angidutshulwe. Nginqela iqiniso ezokutshela lona. Ngizokutshela. Nayi imali yakho, ngizokutshela. Nayi imali yakho. Fana Sathane. Zothanda. Yeke. Yeke ngibulala. Yeke. Faka isibhamu enqulwini siyelele. Lesibhamu phansi. Yenza kanjani lo mfethu? Thanda lesibhamu phansi. Lesibhamu phansi. Lesibhamu phansi. Usekho. Ake ngihamba nawe mfethu la ngikusiza. Muva wena. Muva, ya wena. Ethola imali yakho nasi. Muva, muva. Kodwa manje wena usiphethe. Ya wena buya la manje. Fusek. Wena. Wena. Ngikuthemba kangaka mfethu. Ngakhetha ngathi bongilobolise nje amasimba nje. Uthatha imali yami Zothanda. Usekho usiphethe. Lala phansi. Lala phansi. Ya wena. Hey. Lala phansi. Wena. Lala phansi. Uzofa wena. Uzofa. Uzofa. Zothanda. Zothanda. Kwayisa. Zothanda ngikuthemba kanje. Ya wena. Zale phezulu. Wena ukunyakaze wena. Mfethu ngikuthemba kangaka ndoda. Ngoba yonke into wena mfethu. Ngilendele imali yakho uyisele. Nathi bengihamba nawe. Unganyakazi wena. Sikhulume. Unganyakazi. Unganyakazi. Sikhulume njengamadoda. Mali yami. Zothanda ngikuthemba Zothanda. Wazi lo muntu ngiyamthanda. Kuyo yonke imali yakho mfethu. Zothanda. Bengikuthanda yonke into yami bengifuna ube khona. Ungayizwa mfethu. Ngikuthemba ngakhetha ngoba ngikuthemba Zothanda. Ungayizwa. Ngalahlelwa umuntu engimthandayo. Zothanda lokho kwenze kimi. Zothanda. Lapho. Fana nje. Uyinja. Dlali. Your unfaithful friend, Pastor. Uthando kalikhethi ludwa loluwela kulo zala abantu zebantwini akukho ntombi yakani yamadlane zala abantu zebantwini akukho ntombi yakani yamadlane Umlobokazi uhambe esagcobile Thando kalikhethi ludwa loluwela kubo Zala abantu zebantwini akukho ntombi yakani yamadlane Zala abantu zebantwini akukho ntombi yakani yamadlane.